Nginibingelele Dlokotlela le. Inhlangano yeMash and Mash ikhiphe umbiko izolo. Bekuwumsombuluko yakhipha umbiko ichaza ngeinqubo nange-report ezinto ezenzekayo nekufanele zenziwe inhlangano. Kulo mbiko wayo-ke ibisifaka nento ethintwa uNgizwe Mchunu ethi iyacela ukuthi uNgizwe aziqhelalanise nenhlangano emva kokuthi yenze uphenyo mayelana nokuthi kwenzekani indaba enkulu le efaka no number 1. Now yasithi izocela ukuthi aziqhelalanise nempela nama-activities enzekayo enhlanganweni. Nophenyo labo ke bathi lisaqhubeka ukuthi bathole ngempela ukuthi kwenzekani. Abantu ke bakhombise ukukhulu ukuthokozela lokho futhi babuka iMash and Mash njengenhlangano enabantu abacabangayo futhi abanezinhloso ezinhle ngezwe labo, ngoba indlela enesizotha abayihendlishe ngayo le ndaba iyakhombisa ukuthi ayingangomunye umuntu wala eSouth Africa. Inhloso ukulungisa izwe lethu. Akukho la emhlambalaze khona uNgizwe ichunu ngaphandle nje ukuthi ithe izocela ukuthi ayeke ame ukuzimbandakanya nenhlangano nama-activities ayo. Futhi ke kuyaziwa ukuthi imnikile ithuba lokuthi abuye kuhlalwe phansi kuxoxe ayiveze nalo iside lakhe, ngoba okukhona njengamanje kusayizinto abantu abayihlanganisela bona ezihlukene abayichaza ngeindlela ezihlukene. Yena ubengakaza lithola ithuba lokuthi ehlanganyele neMash and Mash, emva kwaloko alithole ithuba lokuthi areport ukuthi hayi kwenzeka kanjani, kwenzekani, kwenzekalani. Akuphelanga isikhathi eside laphendula ichunu. Abaningi ke nenhlanhla bayayazi impendulo yechunu. Ibalile into eziningi yasho ukuthi ezinye zezinto abeyibalake ukushilo ukuthi yena umuntu omdala kulento angeke akwazi ukuyiqhathanisa nabantu abasamavukana wababala ngamagama ke oza kwabo abehola nabo umkhankaso omkhulu lo ojoyinwa abantu abaningi othinta inhliziyo zabantu abaningi eSouth Africa, okuphakela umthakathi kanye noMangobese uJacinta. Ushilo wathi hayi bamavukana yena futhi uyazi ukuthi lento bayenzela ukugqama futhi bafuna nama likes. Kudidileka abantu abaningi bakuvezile ukuthi hayi sengathi liyaphaphalaza ichunu ke manje angeke uthathe umkhankaso omngaka uma ushintshe nje ukwenza into encane engathi umayelana necontent. Lokho kwaziwa ku social media ukusho kanjalo naye. Akaqedanga ke lapho washo ukuthi yena usebuya kude yena kade ayiqala le ndima ubuya ngishejele. Okunyeka akuvezile ukuthi yena useyabona manje ukuthi sekufikile la kiwa khona ngoba sekuyaphakwa. Kudidileka abantu abaningi, abantu bayitolika ngeindlela eziningi. Yithuba ke lana ukuthi uveze umbono wakho nawe ukuthi uyizwa kanjani yonke le ndaba le nangendlela ehendlisheke ngayo, indlela eright yini nayo indlela eright nangendlela esahamba ngayo njengamanje. Asifuna uthatha iside kodwa uyiqiniso umuntu angalijabulela. Qhubekile uNgizwe wathi yena uyabuyela ngolesithathu uyothatha ama-report noma i-feedback nge-memorandum abayihambisa kule yamashi eyayiseGauteng eyayithinta iHillbrow neUville. Abantu abaningi bakhombisa futhi nalapho ukudideka ukuthi hawo kunento ayishoyo ethi sesifikile isikhathi sokuthi lamamashi aphele, ngeke kumashwe unomphela imphumela ingabonakali. Abantu basebethi kuyadida ke futhi again ukudideka kakhulu ngoba ubekade umholi wayo lo mkhankaso khona. Kubona nombani ukuthi ube nempumelelo enkulu, akekho uthe sewugcinile kusho abantu
akukho la ukuthi khona sewuphelile khona, usaqhubeka kodwa usenzeke ngesikhathi owenzeke ngaso, imiphumela yawo iyabonakala. Abantu abaningi bahambile, abantu abaningi bayabonga ngamathuba avelile okushintsha impilo zabo ngokuthola imisebenzi. Kanjalo futhi nabanye bangena kumabhizinisi ama-tuck shop, awamasaluni, nazo zonke ezinye amabhizinisi akade banjwe abantu bokufika abaphuma ngaphandle, kodwa ngokombiko kangizwe uthi cha akwenzekanga lutho. Uyasho ukuthi uyolanda imiphumela lapha eGauteng. Yadida futhi again ukuthi imiphumela yani lena ekubeni esho yena ukuthi akasazimbandakanye namamashi amaningi. Kungenzeka ukuthi wena unombono okhona, umuntu uyafisa ukubona le video siyenza ngoba abantu bathe nhlokohlela awusiniki ithuba nathi siphawule ngalento eyenzakalayo. Mhlawumbe kungaba khona iqhinga esiqhamuka nalo ngokuhlala sibonisana. Imbono yomuntu nomuntu ibalekile ukuthi siyiveze la kule video le. Kodwa ke umuntu uyokujabulela futhi kakhulu ukuthi ayiveze nangenhlonipho, noma ngabe uthatha liphi side elinjani, uma uveze nje izinto ezamaqiniso nezinto ezokwakha izwe lethu ngaphandle kokulibhidliza. Bafowethu, niyabona i-problem sinayo eSouth Africa, but ke ekumele ukuthi sikunake okungasolve i-problem nge-problem. I-problem eSouth Africa sinayo inkulu. Uyabona ukuthula, that's why isilungu sithi sona silence means concern. So njengamanje we should know exactly ukuthi why sikeleni indaba okuthukana bafethu. Yabona manje ngiyathemba futhi indaba okungithuka ukuthi izothi ukwehla kancane ngiyothuka nongizwe ungilamlele bakithi ngaphela bekuthuka mina ngedwa la. Kuyiqiniso ukuthi amamasha every day athusa ama-investors and two ahlukumeza i-economy. I-economy bafethu asakhuluma ngento yaseParliament ngoba i-problem ukuthi masikhuluma nge-economy la nisitshela ngezinto ze-government, izinto ze-parliament. I-economy sikhuluma nangamaphakethe wethu as individuals eSouth Africa. So njengoba manje kugudluzekile, abantu abacashile bakhishiwe, abantu bebanama contract inyana okwakhe izindlu inyana lapha abacasha abantu bokufika. So abantu bokufika babalekile, kuningi nje okusokwenzakele bafethu. So ngifuna ukuthi kulento uthi ungizwe inhloso akusukuwisa umnotho wase South Africa. Lokhu besikumashela eqinisweni sekwenzakele. Sibambeni lapho. Lokhu bekade sikumashela uthi ungizwe mchuno sekwenzakele. Asingam-ignore njengehlanya ngoba vele siyazi ungizwe ukuthi uyihlanya. And hayi ngoba ehlanya yilo muntu uma ngithi uyihlanya akusukuthi ngiyamthuka ukuthi uyagula ekhanda, cha. Siyamazi nje ukuthi mayikhuluma nje uvela ayikhulumele nje. Abantu abaningi badume ukuthi hayi ungizwe vele uyasibhedela. But ebhedele njalo siyamlandela, ebhedele njalo siyamthanda, ebhedele njalo siyamsupport. Kuba ungizwe beka useless beyangiyazi angene ku big 3. Bengeke avele ku big 3 kubeka ukuthi ungizwe is just a useless person. Sikhona singopastorino siyakhuluma but we never been in that topness mash and mash. Yabo baningi abakhona abangenele ku mash and mash but they never been qualifying ukuba ku top 3. So ungizwe ube lapha ku top 3 okusho ukuthi ungizwe ukuhlanya kwakhe nokubheda kwakhe yilo esik understandayo but insizwa eyayo phambili. Njengamanje we should ask ourselves ukuthi ungizwe ubone ini or ungizwe usidinsiste why as a distancer. Leyo nto leyo can heal iSouth Africa as a whole. Uma singahlala phansi sibe sober sicheke ukuthi ungizwe uthini and ungizwe kwenzakaleni, ungizwe ubone ini,
ungizwe udecideni or ubani ofike wathini kungizwe kwase kuthiwani kwase kwenzakalani. Trust me guys, we are going to reveal so many things. Le ndawo ukuthi sithobe sithatha izinto siyinyathela sidlulela phambili siyinyathela sidlulela phambili. La kulento kangizwe la yila singathola isolution ya yonke into. Singathola even nama results we mash and mash. Singathola futhi nephupho le South Africa. Uma singahlala sime kancane ngeinhlamba, sime kancane ngezikhali, sifuna ukwazi ukuthi ungizwe why are we drawile, why are proud ngokuwithdrawa ngoba ngale statement usamisiwe naye ngale uthi labana uyabona shuthi kahlahle yena ngale umuntu vele o step back ngale kuthiwa umisiwe. Uma singama South Africans sonke singahlala phansi sinikeze ungizwe indlebe, ake achaze, ake akhulume noma singamfake court nje ukuthi akachaze, but simnikeze mele ukukhuluma khona into afuna ukuyisho and khona into azogcina ayishilo. Kuyiqiniso kona lento ayikhulumile yasho yimina Pastor Rino ngiqala hambani kuma video wami ku TikTok ngathi mina soze samasha unyaka wonke uzoyophela siyobe sidlani siyobe siphila ngani. Abanye abawu3 abaphambili kukhona abantu ababasponsayo. Ngibonile enye imash and mash laphana khona umuntu othenga inyama laphana kunenyama sekune budget, but lesa sikhathi abantu abawu3 laba bebasponsorishwa ubani ku mash and mash. So ngasho ngathi mina ngeke sikwazi ukusupport imash and mash forever ngoba ikati liyolala eziko siyolamba. Nali namhlanje igama uyalikhuluma ungizwe umculo lebe kade ningithukela lona uyalikhuluma namhlanje ungizwe uthi ngeke phela silokhu simasha every day sigcine sesingasabi nandaba nomnotho wase South Africa. That was the fact lebe ngiyilwela umnotho wabantu, umnotho wezakhamuzi zase South Africa, indlela yokuphila yabantu base South Africa ngoba imasha tshela mina nje impela bakithi ukuthi uZulu masegcwele emgwaqeni yini ongakwenza wena, yini ongakwenza uZulu mase ngoba usuke sekagana unwaba akasazwisisa akasathathi lutho. So ngithi kulento uma si South Africa singafocusa endabeni kangizwe ukuthi ngizwe mchunu ngoba kade ubhilita ugijima all over right now. What can be a reason that makes you ukuthi ubone izinto ngenye indlela? Iqiniso sehlakaniphile sonke siyolithola. Mangabe language ishintshwa imali siyokuthola futhi ukuthi ungizwe ushintshwe imali. Uma ngabe mhlawumbe ungizwe ubonile ukuthi ngoba manje sengiyabona sekufakwa nabafazi bakhe abaculayo nama Nigeria, imash and mash iqale vele ama Nigeria, iNigeria leli icula nomfazi wakhe noma mhlawumbe liyicompany konke nje lokho angifuni bakithi sithathe isivalo selinye ibhodo sivalele inye ibhodo, asilandeleni nje izinto straight. Singathathi ibhodo isivalo selinye ibhodo sovalele inye ibhodo bakithi ngeke sinele le bhodo leli linasi isivalo salo asiliseni khona. Ngicela mina si sonke let us concentrate asilandele ukuthi ungizwe mchuno why a step